amagumba nomhlaba wonke. Hawu usenguye udokotela u2 no2 abanye bathi 2 + 2. Umxazululi wenkinga, inkinga phezulu kwenkinga, ugogo logobili, salukazi sempondo uvuma ezizweni isandla sembethe izweni nomhlaba. Ngiphansi njalo, ngitholakala kwamhlaba yalingana, kwakhubalo lembiwe egcekeni. Hawu sizwe sakithi. Pande zomuthi zababaza ashuqula, wena ufuna impande noma ufuna umuthi othi hayi mungakafika 2 + 2 awayithole impande. Uhambo lwami lobunyanga luyinto enzima kakhulu sizwe sakithi. Angizange mina ngaphuma ngahamba ngafuna ubunyanga. Kodwa ubunyanga bangena kimi, angenanga kubo mina. Ibono bangena kimi. Okusho ukuthi lento ngazalwa ngifumbethe. Kwathi ekukhuleni kwami wase umkhulu uyabona ukuthi lo mfana shutha ngakhona ukumelana nalezi zinto zakhe wayenazo ngoba umkhulu wayenesikhwama esijulile. Umkhulu wami wayethi namuhla ngeke lishone lalingashoni ngempela. Wayethi ulibambe ngempela. Wayeseke umkhulu ushiya uhlanga kimi. Lesiphiwo sami ke engizalwe naso. Uma sengikhula umkhulu washiya uhlanga kimi. Lolu hlanga kanti olokuxhumana nezinto zikamkhulu. Phecelezi lezinto ezijulile ke engakhona nami kuyibeka la ekhaya engiyibeke emahlathini ezilekelela abantu ezenza imisebenzi ejulile ekubala khona ukuthwalisa ezibala khona ukukhuphula inhlahla ezibala khona ukuphakamisa inhlahla. Yelinye ilanga siyoke sichaze ukuthi kuyini kwakhona ukuphakamisa inhlahla ngoba ukuphakamisa inhlahla abanye abaningi bacabanga ukuthi ukuthwala. Bakithi akukhona konke siyokwenza noma ukuyosiphumelelisa ukuthwala. Siyokhuluma ke ukuthi umuntu kumele enze kanjani ukuze aphumelele ngelinye ilanga. Ngakho ke ngithi kulolu hambo lobunyanga ngenzisa izinto ezinzima, sikhipha abantu thina emajele. Uma umuntu simkhipha ejele, simkhipha kodwa ngokuxoxisana nomndeni wakhe. Bese sithumela lezi zinto ke esisebenza ngazo, ezabafana bomoya noma ejulile, ezingaziwa, ezibonwa ngamehlo kodwa uma usufikile wena usuyidinga. Bese kuthi wena noma ngabe yipi inkinga ngoba thina sakhisa ngisho abantu imizi ethi umuntu mina ngahanjelwa isithandwa sami sangishiya kodwa ngikwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Kulungileke yonke into yala ikayihamba in 2 levels. So siyakwenzela ukuthi wena ufuna ukuthi abuye esikhathini esingakanani, nguwe waziyo ukuthi ufuna abuye esikhathini esingakanani bese ngiyakwenzela. Kodwa kuhamba ngama level. Bese kuba nalento ke yokuphakamisa amasonto noma yokuphakamisa amasonto la kukhulekelwa khona istadium nani nendawo eziningi ezahlukene. Ngithi ke mina khumbula ayikho injongo ayithatha igqibe esontweni bese kugcwala abantu. Uma ugqiba inja lapha kogcwala izinja. Kodwa mase ufuna sisebenze deeply uzoza kimi bese sihlala phansi ngikwakhela into ethinta ukuthi akugcwale abantu ngoba mina ngincitha buchopho futhi ngiyazi kabanzi ngesinto ukuthi fanele wenze njani ukuze esontweni lakho ungakhonzisi 4 kugcwale abantu benikele. Yimi umuntu owenza leyo nto. Uyohamba emazweni angaphandle bese iyaxaka lento yasemazweni angaphandle kanti ithathe kulo leli elakamthaniya lithathe kuyo la uzongizwa khona ukuthi ngithini, ukhuluma kanjani nento kanje, uyilawula kanjani. Ngiyatholakala ke kakhulu ikakhulukazi nasenkundleni zokuxhumana. Ngikhona lapha na ku YouTube. Ku YouTube uyasearch lapha uthi Dr 2+2. Mawuthi Dr 2+2 sekuyovela yonke imigilingwane ke eyenziwa la ekhaya ngoba ngiyayingiveza ukubili ukuthathu. Ongifuna ukuthi abantu bafunde inhloso enkulu ukuthi abantu abafunde ngesinto ukuthi masufunda ejulile bonana nami. Bese ngiphinde ngithi abantu baqinisekise la angiWhatsApp anginawo Facebook. Eyintweni eziningi angitholakala only YouTube channel la ngitholakala khona. Inombolo yami ke bakithi khumbula ithi 072 737 8514. Asiqaleni phansi 072 737 8514. Ikhathi zokufonelwa ke sizwe sakithi. Ngiyafonelwa ngo3 ekseni, ngiyavala ngo6 ntambama. Shuthi 3 AM sivale ngo3 p
PM. Ngakho ke ngiyanicela bantu bakithi, uma nifuna izinto ezijulile kwa 2+2 kwamhlabe yalingane, ngikwamhlabe yalingane ngeke ungithole sengithi ngise-flatini elithile. Cha, mina ngiyathakatha, ngiyaziwe esizweni ukuthi uma ufuna the best umthakatho waziwayo uzomthola la kwamhlabe yalingane okuthiwa uDr 2+2. Angikhulumi-ke inganekwane ngizothi mangikhuluma la masufika uyiboni, ngiyaziwa umhlaba wonke jikelele nala ngihamba khona. Angithi ngithi nabantu abafuna ngathi baseyikhundleni enkulu, ngithi abantu abayekele ukugadwa. Ayizwakali kahle lento ukuthi uphatha umuthi uyinyanga bese uphinda futhi ugadwa. Kodwa angizazi phela izitori zakho, kodwa ke buka kimi, buka mina, ngazi umhlaba wonke ngisho phesha kwelwandle ngisho kuphi. Kodwa ke ngithole mina ngigadiwe. Angithi into yokuqala umuthi awubonakale kuwe, ungakabonakali ngale, ababona ukukhanya kuwe bese kuvela ngale. Okay, asikhulekeni ke bantu bakithi, ngoba konke sikwenzayo sikunika umveli nqangi. Baba yegameni lakhe lingcwele, siyakhuleka namhlanje ngithi ngudokotela u2+2, amandla amakhulu anginawo ngaphandle kwakho uNkulunkulu wakudala wakubusisa konke la emhlabeni. Ngakho ke ngithi bonke abantu abaphile, baphile ngothando, babe nokubekezela, bangayithatha abantu inqumo, bangakezi kithi thina bodokotela besinto esibeke nguwe uNkulunkulu asizile ngephutha. Siyacela ke uNkulunkulu namandla ukuthi ube nathi kuzo zonke impilo zabantu, ukukhubazeka kwabo, izinkinga zabo, ngisho ikweleti imbala. Ngenelela kithi thina belaphi, usinike ukuthi sibe neqiniso, singayenzi into esingayazi. Siyacela ke ngonyama yezulu ukuthi igama lakwa 2+2 likhule, lingakhuliswa udumo, kodwa likhule ngomsebenzi kuze kube phakade. Amen.